this young man, Jacob, at Robben Island. Absolutely. And he later became one of prominent leaders of the African National Congress. Oh, tata. Oh, siyabonga. Impela njengoba silapha sadibana notata eRobben Island. Impela absolutely. Ngafunda okuningi impela kuwe tata. Oh, siyabulela tata ukuthi ngoba singamazulu impela sifunda okuningi. Yayinsinjo ikhona uyu tata lo. Absolutely. Baba. Into ongayithethiyo is that Ingane wethu ngethemba ukuthi negrand kuzonke indawo la kuzofika khona le video mina igama lami ngumsizi aka inkosi yo-admin. Uma uqala ungena kule channel qinisekisa ukuthi ucinezele usubscribe uzokwazi ukuthola zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel ehamba phambili. Wengane zakwethu yona ke le clip etrendayo ke inkundleni zokuxhumana abantu abaningi ke babazi ukuthi cha baze baqondanisa ke nabo abantu ngwengane zakwethu ngokulingisa ke ongasekho ke emhlabeni wayengumengameli wase South Africa uNelson Mandela kanye ke no Jocab Zuma naye futhi wayengumengameli ke wase South Africa. Mina ke ngifisa ukuthi ngizwe uvo lakho nombono wakho.